Bo, sawubona wemaki. Hayibo wemaki. Wamuhle ntombi. Angithi wena makhelwane wathi akohlale ngimuhle. Hayi cha kuhle ngoba uyalalela. Hey ngiyaqala phela ukubona umuhle kangaka. Cha sithethe ingane kadadewethu yasisa koSpa. Manje nje niswenkele ukuthi niyogrosa. Cha bebosithivate makhelwane. Angithi kuza bakhonyana bakhe namhlanje bazolobola. Ushe Spa. Nemaki. Awungihlebele ke phela wemaki. Bathe nje kuzoba umalini amalobolo. Cha makhelwane angazi. Cha hlebela mina wena maki. Hayi wemakhelwane kona bengengeza udadewethu ethi ukhulume noMr Khambula wathi abo biza nje la ko 35,000 35,000 yebo makhelwane imali engaka ngesekeni nje hayi kusho ukuthi mhla kulotshwala uSindi ke kuyoba la ko 350,000 hayibo ngani makhelwane cha phela makhelwane uSindi wami is fresh and brand new from the box lokadadweni sekeni hayi kahle makhelwane kahle ukuba isekene kantombazana kadadewethu akwenza umehluko ngoba yena ukhombisa ukuthi umuntu ozalayo umuntu ozozala Wakhambule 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 Awadla Khambule wadla bona ke sithanda izinto zinje Yash la Shangana Tonsela Shenzwa sayishaya manje Ishaya lentuwa sayishaya lentuwa bese shaya into zakhona la sayivuvuzela sayivuvuzela ke la sozwa kahle bona ke manje angeke bangiqede mina xa kuthi kadlala untaba kayikhohlwa mina ngimisha ukudla we ngeke azalunga hayi qhubeka kaso hayi siyaduma ke la siduma kakhulu ke la hululu pi Dasia sifake yonke kanje manje sibeke la uzozwe ngathi yasha kabudlela shusha umntaka dadweni une diploma uSindi une degree hayi iyafana lento uyabona ukuba ne degree kwaSindi nokuba ne diploma kandodakazi wami kuyafana ngoba leyo nto iqala ngo-D yombili u-D ngapha u-D ngapha futhi bagraduate bonke ngendlela efanayo uyabona nje ayikho indoda ephila kahle ekhanda engathatha same amount of money iyothenga isekeni ekubeni bingathola something brand new from the garage hayi kanti ke nanga umkhwenyana wakami uyalobola ke lobola yena kulo usomabhizinisi athi ubonile ukuthi makhi hayi nomuntu odayisa amagwinya naye usomabhizinisi awuzungisabisa ngebhizinisi lalela wemakhelwane une-internet cafe ulungisa ama-cellphone amawashi kanye namakhompyutha etc hawu umeke ukuthi ulungisa namafoni uzomele ngithathe uSindi sihambe siyolungisa ifoni yami hayi makhelwane ifileni ifoni yakho hayi khona enginayo bandla sekuna 3 years ifile ngilo ngithi ngizoyilungisa yabo manje mase uma kuukuthi bahlangana e-internet cafe cha kuzofake ngimhambisa uSindi ngempela angiphelezele ngoyikhanda le lutho wemakhelwane lalela wekhambula udadewethu angithi unama-room aqashisa ngawo la umkhwenyana ufika nje uzoqasha usebona intombi lapha egcekeni wabona ukuthi uyazala lo muntu uyikhuthele uyiyo yonke lento wasecela konako waseyaphorophosa ufuna ukulobola hayi makhelwane
nenze sure ukuthi ninga overcharge phela angazabaleka umkhonyana imali singenile endlini. Hayi makhelwane ngeke size siyenzele uyabona nje isikhathi siyangishiya makhelwane angivele ngiphuthume ngoba ngifuna izinkulumo zamalobolo ngibe ngikhona nami ake ngikushiye ntombi. Hayi uhambe kahle wemakhe. Sobonana sisi. Ngizokuqhuqa upende lokho kumakhe. Nami ngizoqashisa phela nami nginayo iroom extra la ngaphandle. Wakhambule